bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ngiveze ngithuthi ungakhumalo bathi elasbone emagumede mhlambe emangabe usemusha ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke ukuze ungasali okuyizona ezihamba phambili. Yazi ke emangabe sibhekwe udaba okuyilona olihamba phambili lapha iyatrenda insizwa ekushaya lapha emucu omnandi lapha uthi iyabqnqimuza iNqama lapha nosokhulunywa kakhulu ke ngale ngoma lapha enkundleni zokuxhumana iminingi impela imbono ngokuhlukahlukana kwayo abantu impela babeka imbono ethile lapha mayelana nale ngoma. Abanye basho ukuthi iyabhimba, abanye basho ukuthi impela igcolisa kakhe ibhizana ke. Mina ke angikho lapho kodwa khona nje insizwe esithe impela iyona iyenza ama corrections iyale ngoma lena. Kodwa nje ngaphambi kokuthi mhlawumbe siqhubeke noludaba ake siqale la. Ngiyethemba ke usubonile ukuthi yipi le ngoma esikhuluma ngayo lapha netrendayo. Kodwa nje engalokho ukuthi mhlawumbe silokhu simosha isikhathi engalokho sipholisa amaseko ake ngithathe ngibeke kule nsizwa ethi yona iyathanda ukuthi ilungise le ngoma lena ke. Asikhoxe futhi mangabe kuphela le video. Ngiyethemba impela uzibonela lapha umfo ethi yena uyayilungisa le ngoma. Ihlukahlukene futhi ke imbono ku Facebook lapha mayelana lo video lena yalensizwe ethi yalungisa. Abanye bathi kunganalungise into yomuntu lapha. Wazi kanjani ukuthi wayibhemba lapha ngoba phela umuntu mangabe esicompose into yakhe uyibeka ngendlela yena athanda ukuthi ibe ngaye, angeke ukuthi wabhemba into yakhe. Kodwa mhlawumbe ukuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba lolo. Kodwa nje angifuni sibe lapho kakhulu, ngifuna ukuthi ugcine usho ukuthi out of 10 omnika ngaki ke lapha ke. Siphinde futhi esihlangane comment section siqede khona le ndaba. Ngaza kwethu ke izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke. Mina ke esengiphuma kanjena ke siphinde futhi ningibambe ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.